Yazi mina ubaba ongizalayo wayevamise ukuthi yabo mfana wami mawuthatha unkosikazi thatha umuntu omncane kunawe ungamthatha umuntu omdala kunawe nenilingana naye. Okay. Then ngagcina ngibuza why wathi ngoba umuntu wesifazane ushesha akhule eqala nqani usho lo ushesha aguphe ushesha akhule eqala kodwa wesilisa uthatha isikhathi. Do you think lonto sasebenza namanje? Not sure. But yayenza sense back then because abantu besifazane kudala babezala vele bengasebenzi bengenamali. But manje thina ngeke siyasebenza sinemali, we always wanna maintain, we always look young, senza ngayo yonke indlela nje ukuthi sifuna ukuhlezi zifresh. Okuzala ke vele kumuntu wesifazane umzimba uyashintsha because of ukukhula. Sometimes noma ungazalanga ukukhula kwakho nje kuyawushintsha umzimba wakho. That is why ubona ngathi siyathanda uku-exercise, asidle healthy and what's not. But mina ngokwazi kwami ubaba wami akwayisho leyo nto but wayishela komqondo ukuthi umuntu wesilisa umqondo wakho ukhula slow, wesifazane ukhula fast. So ugcina umuntu wesifazane kuyena leader, umuntu wesilisa kube yena olandela ngaba ngaphansi. So akubuke kahle. Wayithi kuba ngcono umuntu wesilisa memdala ngoba uyakwazi ukuthi noma ngakhula lo kodwa ngiyafika kuyena. So ngakho ke namhlanje sigcwele lo Ben 10 ngoba abantu besifazane namhlanje ababonana noma bebadala bayajima badla healthy. Ingane ke namatheleke ibona khona nemali ke futhi ke ngoba phela imali money makes the work all round boy. So like imali mikhona so hlezi fresh shithi yo Ben 10 ba right. Nakhona ka depend uBen 10 umuntu ongakanani. uBen 10 umuntu omncane uthi ngamzala. Yeah umuntu okushiya mhlawumbe ngo10 years. Hey angazi niphefumula kanjani kubantu abadala bafethu. Angazi ngenza ukuthi lapha kani sitshela kodwa ke okubalekile ukuthi kuzona zonke lezi zinto eqhamuka no Ben 10 no Sugar Mama and lapha kunenzondo phakathi leyo nzondo ke igcina seyenza lolu hlelo sikulona njengamanje iso ngeso sesembe Kwazi ngangithi ngimenza umakhwapheni manje uyajola nokhwezi umakhwapheni ngendlela ese-acta ngayo kana ngimthanda Busi uyajola nokhwezi phela umakhwapheni umuntu osukujola naye kodwa uthi umfihlile angazivezi manje uyaziveza ebantwini kodwa kusho ukuthi najola ngendlela ayinenza ngayo kodwa mina bengithi ngihate ubhuti wakhe wamtshela yena ukuthi mengihethe ubhuti wakho akazi kodwa nawe khwezi usungazi ukuthi nifanele nomuntu kabhuti wakho wamthola ngobhuti wakho nawe negaca ngizomenzana uBen 10 ongasebenzi nokusebenza umncane kangaka Nina bekashana kamenze yaphuza umlaza ngameva nina bendlondle no Phaphe Khanda sibingelele kuyifundazwe zethu zonke ekhona eNingizimu Afrika sithobeke ngenza ukuthi amakhosi induna yonke into ekhona khona ibhuti wakwathi ke osichaga mabe eqala ishow bachaza kakhulu bavala xake kathi lo ucathi ngimpressa yena why Depa right nawe ke ngiyaphila unjani hayi sikhona ngane yakwethu hayi angifuni mina abantu bacathi ngizele bona nje angizanga for umuntu special ngiyasebenza I'm working here you're working I'm working anyways nami ngicela ukuthatha leli thuba ngiphinde ngibingelele mbukeli weBlack Life TV ohlelweni lethu luthi isongeso I am umlangeni uMagasela angihambi ngedwa nje bese shila uKing Sichaka wakaluqa unondaba ukuthi uhamba nami yebo ngokhulu ukuthobeka sicela ubingelele isihambeli sethu King simcele futhi ukuthi abingelele umbikeli weBlack Life TV aphinde futhi asho igama lakhe siyacela bhuti wami sawubona njani Yebo siyaphila sesemina ukhwezi kaKhumalo. Ukhwezi? Okay. Beautiful name Khumalo umntungu. Umzilikazi uMashobane. Danko. Yazazi makhweza. Yaje phakathi ukhwezi but it's fine. No ukhona mfana ukuthi ukhwezi ingane sesami ukhwezi. Khwezi. Usisi wami unaledi ingane yakho athi ukhwezi. So angithi vele ukhwezi inkanyezi. Unjani kuma TV games? Okay. Can we not do that? Sicela ukupha ilokhu izindlebe kwezi. Usichazela ukuthi yini ekubeke la ekhaya. Ngiyazi ukuthi ubuye kube mnandi ukuhlala nami noluqo. Inkinga ubuye uyikhohle. Sibenza abantu bakhohlwe inkinga athi beze igazi. Avela uhlale phezulu gazi. Yebo ngagcina sohlekile la ekhaya. Uzukhohle? Hayi kuleka. Kodwa ke indaba engiyiphetha ayikho mnandi, ngiphethanga kahle. Okay, kwenze njani baba? Ngithe ake ngize la ekhaya ngizame mhlawumbe ngizothola usizo la ekhaya. Ngoba kunomuntu lana
engithandana naye. Okay. Nomuntu engithandana naye ngiyamthanda. Ndothando lwami mina ngikaze ngithanda umuntu mina kanje. Lokho nje. Kodwa ke ama feelings wami njalo nje lokho ngimcabanga angazi ukuthi kwenzakalani. Kodwa ngathi ngoba ngendlela engiphila ngayo sengiphila ngisho umunye umuntu bangibona umunye umuntu nje angibi nakho lokho. Ngiyakuzwa ngicabanga yena. Fana nami. Yeah. So manje ngithe ake ngize la ngaphambili mhlawumbe ngizothola usizo ngibone ukuthi ngiqhubeka kanjani because impilo yami manje angazi ayikwazi ukuqhubeka ngaphandle kwakho. Sure. What's up? Yeah. Wenzani lo muntu wakho othandana? Lo muntu wami lona engathi useshintshile akasangithandi ngalendlela kade ngithanda ngayo because sike sanothando lana oluvuthayo ngisho emphakathini nje bebuka abantu uthi yabo la siyicouple right. So manje nami nje ngizibona ukuthi ngi-right naye uyena umuntu engakwazi ukuphilisana naye. So ngisho nje yonke into ayenzayo konke nje ku-right kumina. So angiziboni nje nginomunye umuntu. But now ushintshile. So manje ushintsho lwakhe nje nami ngisaboni ngathi ngingakwazi ukuqhubeka nomunye umuntu. So uyena umuntu nje engimthandayo. So bengicela nje ukusizwa khona lapho mhlawumbe nami ngizibone ngiqhubeka nempilo ngoba mina ngikwazi manje ukuthi ngakwazi ukuqhubeka nempilo maye ngekho. Ngazi ukuthi mhlawumbe if akasangithandi mhlawumbe ngizoxola ngikwazi ukuthi ngibone enye indlela kodwa akusaphileki ngiloko ngimcabanga akasenzi ngendlela kade enza ngayo. Netayele nothandwa nalo manje angazi ukuthi sengathi ngiyisicefe nje kuyena manje. Ngazi ukuthi umuntu okunethanda kakhulu yasibanga vele isicefe wekhwezi ngikutshela. Kunganakale lutho nje ngathi ungabuye uyithande nawe. Kanti yini efuneka ukuthi mamthanda kakhulu kuye kube nesicefe? Hayi phela naye hayi lolo ukuthi asazi ukuphefumula phandle kwami manje kwenziwe njani nami ngifuna ukuphefumula. Awungayibulali webhodi masuthi awukwazi ukuphila ngaphandle kwaso ngalo ukusola. Ungayibulali mfowethu ungayibulali uzomthola. Mhlawumbe khona into akwenze yona ngeke. Ngakho. So noma ukwenzile kodwa ngendlela engeke ngizizwe ngayo yabo manje nginayo. Kodwa manje sengiyabona mangiseduze kwakhe sengathi ngiyisicefe kuyena. Ilento engisho mina mnganami ukuthi uma usuwenza kakhulu uyubanga isicefe kulo mthandayo. Ya overdo. Ya overdo fanele phela ubuye umiyeka yele netoilet ungamphelezeli. Muse engasakwazi kuba nzima kwezi. Kodwa ke asingamkhulumela ukhwezi mhlambe nawe khwezi ubeyayi mhlambe uzosimefika umama simthathe simbeke la. Sizwe ngayo ukuthi yini le ayenzayo ekwenza ukuthi wena uyibone ngathi usuyisicefe. Ekwenza usolo usikhonte wrong eyenzakalayo ngalolu thando lweni. Kodwa limnandi kuthiwa nifanelena ngithi. Yebo. Ngisho ukuthi nje bonke abantu abekekho umuntu bengazi. Ngiyalazi ke lo thando labantu abafanelene. Manje mangithi ngifuna ukumkhipha. Mana too busy. Hawu. Mase ngithi ngiya kuyena athi akanasikhathi ucela ukuthi ngibuye ngesinye isikhathi. Usavala ifridge. Manje sekukhona ushintsho analo nje. Uyena nendawo yokuhlala wena uyayivakasha. Yebo uyena nendawo yokuhlala. Mina ngivakashayo. Okay. Ukwakhuluma naye nje. Ngeke ngakhuluma naye. Ngisho noma ngimfonela nocingo nje ubona ukuthi akathandi nokukhuluma nami. Avale nocingo. Ngazi mhlambe nokuthi usekhona mhlambe umunye umuntu asenayo. Ayisana. Kodwa since-ke ngendlela mina besithandana mina naye. Akangitholisi ukuthi kunomuntu anaye kodwa ushintsho lolwanalo manje. Hayi nothando nalo ozokwenza ungaboni noma sekhona okukhona. Umthanda kakhulu. Ubona umuntu umthanda kakhulu umcabangela into embi angayenza. Yeah. Khwezi indaba singambizi lo sisi. Ngesizwe ngambiza bekhona kodwa ngazi ngizozwa kuyena nani mhlambe ngizokwazi ukuthola usizo nami ngikwazi ukuqhubeka nempilo ngoba manje nami ngistakile. Ungasitaki mfethu usikhona. Ungasitaki ngempela. Bokele Black Life mina ngiyamuzwa ukhwezi uthini. Futhi ngiyam-understand akhe ngenzeka ke umuntu uthanda umuntu kakhulu. Umuntu limdaka uthando. And into ngekwazi ukuyicontrola le. Ngithi yonke into misi too much iba inkinga ngathi singazama ukubalansisa siyenze kodwa ibe normal ingabe too much because noshukela mase too much yabo etiyeni uyeza uthi ayakusaphuzeki umndeni kabazilona ne drink oyiphuza kakhulu yeza uthi ayingeke ngathi ayisathandeki ngathi ungayenza into ubuye ube nebalance mina ngeke ngithi ngathi uma nobudlelwano ngaba nabangani noma ube nebusiness obhizi ngalo
ubuye ube nesikhathi sokuthi ufocuse kwezinye izinto khona kuzohlezi kumnandi. Yeah, angabe nje wona first priority yakho nje kuba romantic all the time. Lebo hey love. Ucollectana nezimbali. Hey babe, where are you? Chocolate. Ayi kahle. But akubikho mnandi mawusuzothandana nomuntu lana uphinde ushintshe omunye umuntu uthi usuthole lo muntu Qala phansi manje. Yabo manje akubikho kumnandi kumina la bengikhona la ngikhona Usitshela ukuthi ngibe sengitshela ukuthi sengirayi Are we good guy makhwezana mfana? ukona mina Are we good? bengitshela Yabo khazana. Mina kwezi bengifuna ukusho ukuthi mawukuthi kuyahlulekeka kumama. Akuhambi kahle. Sokuba ukuthi ke mhlawumbe itype yakho akuyena lo sesophambi kwakho. Kodwa mekuthi uyiyona asameni somlando mama bafethu. Phinde sinamukele-ke futhi esigabeni sethu sesibili ohlelweni lethu isonke ngeso-ke namhlanje silelithulalela nabukhoma la eThekwini eGagasini la sikhona khona-ke emlangeni umntaka Magasela sesibuyile nayo intombi Yes nondaba. nikahle Zaphila. ngane yakwethu sibonga nje ukuthi kuyaphile Yebo. ujabuliswa yini Agazi angijabule kodwa uma ngasawukhwezi nathi asixoxele yona okay mbukelo break live sesibuyile futhi esigabeni njengoba ehleze esho uKing Sichaka kwaluqa unondaba mina umlangeni Magasela bafethu sicela uneza uma okay asimbingelele cela uqala simbingelele simamukele ohlelweni bese sawona unjani ngiyaphila nami dadewethu ngicela ubingelele umbukelo Black Live TV Ngiyambingelela no amakhamera sila namhlanje. nonke nje nabamakhamera ubala nani ngale ngemuva ubani igama lakho Sithando Ubusisi wakabani Sibonga awamdlethe. yes my love uyamazi lo bhuti ohleze eduze kwakho hayi Anmas kwezi uyena usisi lwadi ukhuluma ngaye yebo yena sasa lo kade uthi nifanelena ngithi yebo yena hayibo okay lo othi umuntu wakho yebo yena osumnikeze yonke into usaphefumuli yebo yena sisi eish ukuthi iyadida-ke ngiyazi ukuthi ngendlela angibuka ngayo uthukile ukuthi abe khona la Busiso isoka lakho leli uyaliphika uthi niyathanda akulona isoka lakho yintoni kanti Asithandana siyathandana. usho njalo yebo siyathandana Asithandana. niyaziwa nje nasendaweni sinathandana Awu. Ngishwama ke lo. inkinga khwezi kwezakalana nibhuti uthe wona lo muntu niyafanelana emphakathini left and right kuthiwa nina nibahle mayifika mina yazi nginoyibuza ukuthi uyena right sithola umuntu right uyena ngqo hawu ukuthi nje mhlawumbe angazi ukuthi namahloni ngami kodwa mina anginawo amahloni ngayo ngoba ngimbonile nokungena kwakhe nje ukuthi uthukile ngoba bengangilindele ukuthi ngikhona la cha mina ngiyakubona lokho ukuthi uthukile lokho ukuthi niyazuziwe emphakathini yena engakwazi nokuthi nifanelene lokho angakwazi naye futhi uma mhlawumbe mase ku-update la ukhwezi ufika la uthi nina nababili niyathandana sekunesikhashana phela nithandana usethi-ke inkinga emletha la eyokuthi uthando lweni selishintshile phambilini ubumthando umnakekelo umphethe kahle kukhombisa ukuthi niyathandana nezwana nento eyodwa but now usushintshile usuwumuntu ongazi ukuthi uma esonda eduze wakho umbangela isicefe yonke le nto nani iyona nto emletha lana sasididwa ukuthi uma ufika la uphika into yokuqala uthi anithandana manje asisakwazi ukuqhubeka soxoxa sithini ngoba phela lento elethwe la elethwe abantu abathandanayo abangatholani uma uthi anithandani nenzani kanti shuthi lento ayisho ayikho yonke Ukhwezi ndanithandana nobhuti wakhe omdala. Ngaze namthanda ukhwezi. Ndanithandana nobhuti wakhe one head ubhuti wakhe. Wathandana nomnye umuntu. Ngemva sekuthiwa bayashada sewisene ngoduso bayashada ngishiya nje kanjalo kanti ukhwezi uyena wayimane emthuma mayifuna ukunibona masohlangana yena wayilazi uthando lwethu usho ukuthi
Ukhwezi ungena kanjani thina gcine senawo? Ukhwezi ngangithi ngimenza umakhwapheni. Manje Oh, uyatshola nokhwezi. Umakhwapheni ngendlela ese-acta ngayo. Kana ngimthanda. Busi uyatshola nokhwezi. Phela umakhwapheni umuntu osukutshola naye. Kodwa uthi umfihlile angazivezi manje uyaziveza yena ebantwini. Oh, kodwa kusho ukuthi niyajola. Ngendlela yena enza ngayo kodwa mina bengithi ngihethe ubhuti wakhe. Wamtshela yena ukuthi mengihethe ubhuti wakho. Akazi yena. Kodwa nawe khwezi usungazi ukuthi nifanele nomuntu kabhuti wakho wamthola ngobhuti wakho. Nawo negaxa. Ngizomenzana uBen 10 ongasebenzi nokusebenza umncane kangaka. Awu. Ubhensela nikhwezi. Sengimangaza ukuthi Wena ubonile. usekhuluma kanje. Mina kuyangimangaza yonke lento ayenzayo Kwenzingane kuyangimangaza. ngimdala ngangifanele Aziyangimangaza lento. Ingakho nje ngendlela ese-acta ngayo bese right nayo kumnandi Nilala. nje, si right. Nenza into zabantu abadala. Ayikho into kade singayenzi thina. Ayikho. Awu kodwa. Ngisho noma ngingenamali ngizama ngenzela ukuthi ngimkhiphe sibe right nje. Ujuwenza Ngoba kakhulu. uzothi manje angisebenzi ligama lizophuma kuyena lelo. Uthi Lokho kade ngifuna ukwazi mina ukuthi ubefuna ukugcina ekhwapheni ngokwakhe. mina akaze angitshele lonto because mina ngendlela engimthanda ama feelings wami wonke owathatha wonke ala kuyena mina akusekho umuntu engithandana naye mina. Hayi khwezi nawe uyaduma. Ngathatha ama feelings ex kabhuti wakho wafake wonke kumu awungeke. Kwazenzakalela sesi. Oh ya kuyazenzakala uthando njalo ngiyalazi nami. So wena Ukuthi kuyangihethisha nami lokho ngendlela sezokhuluma ngayo. Ukuthi manje mina umthatha njengomakhwapheni. Make user. Mom user But uyena kade elazi. indaba lebuthi ma kubosi. ngaboma. Oh lento yokuthi umuntu wesifazane ubizwa ngoma. Anges Ngoba umuntu wesifazane ubizwa ngomama. uma mzali. Angaphela mina ngibuka njengokhwezi. Oh. Okakhwezi kuhlukile mina ngibuka straight and Phela mina ngibona ukhwezi ngicabanga ngifuna ukuthi ukuthola ngimawuthi ukhwezi obembuka njengathi akekho soba ayikho into amkhothisayo namhlanje. Ngeke ingane ishe kanje bese uthi wena umakhwapheni bofuna umgcine ekhwapheni kodwa manje uyayiveza mphathi. Thina ukhwezi mayifika lo sithethe emphakathini kubukwa nini. Nithandana lento wena uthi yikwapha. kanti yonke lento yenza kanje yona ama uyithanda. Bendithi ngimfihlile. Bona ngendlela yena bendimbona enza ngayo kodwa mina bendithi ndiyafihla. Ngoba phela ngimthanda. Uyazazi futhi umdala kunaye. Mina akaze angitshele lonto leyo. Angayenza ezoya phambili empilweni. Fanele isigcino lesigcino ukhwezi fanele athole unkosikazi abazomjabulela kubo olingana naye onghlanga wakhe. Ngeke mina bavele bajabulela isalo kanje ezove siqhamuka nokhwezi. Mina sengibonga lokho ngoba bengingakwazi mina lokho. Sengiyakubonga ukuthi kuphuma iqiniso. Uzophindisela izinkiko zakhe kubhuti wakhe. Mina akekho umuntu engithandana naye. Abanga. Mina leyo nto. Awuchithi kwezi? Mina ngithi uthando lwami nje ngalithatha ngoba mina ngangimthanda futhi ukuthi uyena osemdala kumina. At least unolwazi la mina ngizokwazi ukuthi Oh na umthetha nje umuntu omdala vele. ngiyakwazi lokho ukuthi umdala. Guys niyangihlekisa ngizosebenza. But uthando lolo ninalo kuyena. Alikwazi ukushintsha liyazenzakalela nje kumina. Hey kodwa you need help kwezi. Yeah. Nasekhwezi. Yeah. Because njengamanje uma uyasho ukuthi wena bekuyuza ekutheni uzisa lo muntu obhlungu but asibele la ma lo muntu obumzisa obhlungu sekuphelele busuyeke lo mzisa obhlungu usudelile ngakusa awusayingeni. Hayi sendiyekile. Yabo nje bese ngishintsha ukhwezi sendiyekile ngikhathele. Kodwa ngokubuka kwakho uyabuza ubhlungu umulo obuqhubeka kulala nokhwezi. Ube bebuzwa ngabubuyila kabuyanga. Kodwa wakwasola. Qhubeke nempilo yakhe. Wake wasola ukuthi nokhwezi khona nikwenzayo. Usolile nje futhi wabona. Yathi hayi mhlawumbe uzothanda ukulwa kancane la kukhwezi. Hayi ngabona engalwi. Ngabona ukuthi hayi ayikho lento hayi. Hayi. Ububaselele into engabaseleke kubuka evathi go on. Nje mina bhuti ngicela ukubuza. Ngifuna uzwala kuyena ukuthi Yes, mbuze mfowethu mbuze. Usangithanda noma kwenzakalani kuwena awungithandi. Kwezi bengingakuthandi. Yabo manje nawo. Futhi yonke lento kade siyenza. Bengifila ngathi ndinobhuti wakho. Andinawo. Yeah. Oh munaye mufila ngathi nobhuti.
ngoba ubhuti wakho bendimthanda. Bo niyabona ukuthi hayi bo ayikho phela leni into. Serious. Kanti mina ndikho serious. Awungitsheli ngani? What about my feelings wami? Urongi nje bambusi. Kodwa umama Ngiqhubeke mina ngilandele emva kwakho, ngiyazama ngoba usho ukuthi angisebenzi, ngiyafesa, ngifuna umsebenzi, ngenzela ukuthi nami ngikwazi ukuthi ngizibonakalise njengendoda kuwena. Ngolobola. Bengenza noma yini. Ngizolotsholwa nguBen 10. Wasekhaya nje ke. Yo. Kalelo gama ubungibiza ngobaby manje senguBen 10 namhlanje. Umncinci. Awukazi ungitshele mina leyo nto. Bengeke ndikuxelele phela sithandana ukuthi umncinci. Sengibonga lokho ukuthi namhlanje sengiyazi usuyibeka nje la ukuthi ngimncane. Ubungayazi olalonke nje ukuthi mina ngimdala. So namhlanje ngimncane. Ukuthi abantu babesafuna ukufeza inhloso zabo ngawe bakubona ubalekile eduze kwabo kodwa mabafika isikhathi ukuthi bavule isifuba ila ubona khona ukuthi cha ayikho indaba ukubaleka kwakho. Awuyicheck-ke nami umuntu oseduze kwakho Uyacabanga ulala nomuntu ozothi umncinci kade lala nawe. Yabona umncinci wakho usho ukuthi ngempela uphelela la. But-ke ayikho into esingayishintsha khwezi. Siyabonga uthola iqiniso. Ungakhali. Ungakhali mfowethu. Ngeke ngasho ngathi lapho uyadinga ukuthola abantu abaphalasanayo kanje. At least inyanga sike siyibone la ku TV. Bakusize. Maybe khona into ofanele iphume ngoba kumele ubone kabusha. Awumsebenzisela ngalutho mama lokhuzana Andimnikezanga lutho nje bendimnikeza uthando qha ukhwezi ebelifuna. Ilona kusho ukuthi udinga uthando. Unalo uthando loku-actor ma. Uyakwazi uku-actor as if umuntu uyamthanda. Ngoba phela uyashita wazi umthanda. Shuthi bo-actor engathi Ben-actor nje kahle kakhulu. Benzela yonke into ayifunayo. Okay. I love that. Okay. Ube right ingakhe happy nje afuna ukusuka. Because phela ngiye ngizwe negenge leyo Ben 10 ngitshetshe omama laba baya all out. Ngempela. Wena what is your experience? Angazi ngibe no Ben 10. Awukazi ube Ben 10? Hayi lutho. Ngaze ngifelelwa vethi ngiqake ngaleyo ndlela. Akukona uqake ukuthanda umuntu omdala. Hayi ngiyakhe. Shonelwa abazali umncane. Mina ngiyakhohlwa iminyaka. Nginalo inkinga. Asihambele mfowethu. Shonelwa abazali umncane. Shonelwa abazali ngisemncane naye sengizifuna ngibo Ben 10. Ngeke. Ngenza kwethu asibonga kakhulu. Angazi ukuthi nawe mhlawumbe la ukhona luthini udaba la kodwa ke njengoba nibezwa belibeka kanje ucaca ukuthi ukhwezi udinga usizo nje akline yonke lento noma naye akunderstand ukuthi noma kuthiwa ifrustration yakhe kanjani kodwa angaphinda asebenze umuntu ngoba umuntu uyalimala mase banenzondo engapheli. Sambe nkosazana. Sorry bandla khwezi yezo. Ngiyabonga ngibonga ukuthi ngingisize kule show le ngingaqhubeki ngizibona sengiyoshaya edongweni. Musushayekile ungabuyeli. Qhubeka kanjani? Mhlambe kusengizokhona ukuthi ngizibone ukuthi ngikuphi nendawo. Yeah, vele uyifunela umsebenzi. Ubhuti ngala uthi ngizolidinga usizo mhlambe ngizohamba ngize ngijwayele ngikwazi ukumkhipha emqondweni wakho. Hayi lento uthi ngeke uphile ngaphandle kwakhe iyona nje engayifuni. So ngiyabonga kakhulu. Uzobathola ocwepheshe bakululeke uhambe utholela amatoho ubuye uze la kumina ungitshele muswatholile. Siphinde sibonane ku-episode elandelayo sami. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande. Kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho. Ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho. Zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6. Indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi. Uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy.